Eh abantu baseshayishaye Maputo around Clovis bayalazi ishiriri. Kuthiwa ishiriri. Nabantu ke laba basenyanyasuri bayalazi ishiriri. Ishiriri ishiriri angikusho nje lokho. Uma labantu laba ikakhulukazi baseMozambique akakhuluma into engayazi. If labantu bezoya laphayana kuthathwa ishiriri liba nempande engaka. Uma uyibuka impande leshiriri ngathi umbhadlango, but uma uqhephula phakathi ngathi linoshepisi liyanwebeka. Bayathatha ke ishiriri leli mase begcatshwa ngalo la ukhakhayini. Mase belithatha ishiriri balifake lephaketheni. Mase bo cross iborder ngeke umenze lutho lento ayisho uzoyivuma. If befika la eSouth Africa ngeke uzukho ufese naye. Uthi efika ufikela kumngane wakhe Mjondolo la umngane wakhe la sebenza khona lapha babe bembuza bathi don't you know anyone who can help us with this because hey this Zulu boy he drinks a lot or he comes late or he's lazy. Yena ehlele ekhaya bambiza ehlele ekhaya kusokuyishiriri ke lelo. Njengobona kuthiwa balandana umuthi bakithi abaqasha abazenzi ilento iyabahunga umuthi uma sesenzelwe kahle bamdlisa lento neparish ayidle neparish ke lento kayi ke kuphelele kusokuyishiriri umuthi ophatha abantu baseMozambique ungathola nje ishangana elinyanga liyalazi ukuthi yini ishiriri ayiligangi lishiriri khona kuye ngeke ngizakutshela ngakho gangi lishiriri Babu Dokotela bosizobujabulile.